ndoda yami le. Akho ntombi la. Hayibo. Lo hoy mame. Wakushela kanjani nahlangana? Wayeqala ngakubani sasihlele endaweni yokuphuza. Wangitshela wathi hey ngaze ngakuthanda mfowethu. Uqonda ukuthini niphila ezifa abangani niphila ngiyathandana. Siyajola, siyathandana. Hleze ngitshela ukuthi uyangithanda yonke yabona njengoba ngitshela ngithi udla mina uphuza mina njalo sonke isikhathi ngihlezi naye. Ngiyacikeka ke mina manje mumbuza uthini uthi yini edala ukuthi ungafuni uthi uyasaba ukuthi ngikubi usaba babwakhe. Lo mfana udla mina uphuza mina yonke into basically mina omenzela everything. Akasebenzi imina kodwa umprovider ngayo yonke into. Lo mfana into engicika ngayo akafuni kodwa uthi sihambe siye kubo yethi yena uyakwazi ukuyikhaya zonke insuku. Konko ungalehlisa umoya. Ukuthi ngicike kakhulu, ngicikile. Ngifuna into zenu. Nina ndinithembi. Ngicela ukufa just ukuthi uzwakale. Ungathuke amakhamera senze ukuthi yonke into kubonakala ukuthi ayikho into wrong esiyenzile la ekhaya. Yeah. Yini enye ayithandayo ngawo wonke? Ave uthanda ukhisi wami angiphathi kona meke ngafake ayise emlomeni vuma phela isho ivuma into engekhoyo into ekhona yathanda manje uvuma into engekhoyo wena into ekhona boqala ufikile lana uzothi siyadlwengulana phela sinawe ushuthi kundlwengule ke ngathi uyavuma nawe cacile uyakula wena so ke wena baba into engizise la ekhaya la mina ngizosho ukuthi onke umuntu wami hayibo onke sineminyaka ewu3 sithandana sinaye hayibo yabona nje obethulile uyazi ukuthi into engaze ayiphike leyo sicabanga ukuyoshada futhi mase siqeda u5 years so eminyakeni ewu2 ezayo 2028 sobe sishadile naye isikhathi mase si right wena uzengene ngendlela errong ngoba mina bengisazokwazi bandiyilungise lento lena mase uzokwazi ba wena uzele wena la ukuthi onke imina ngikufida yonke into mina ngiyazwa ngiyakudlisa uphuza mina ngini makuneyinkinga ngibonelele njengomuntu manje uthi yana ngiyacabanga ukuthi kwayena ubaba wakho lo naye uyayithola imjonjo iphuma kumina onke lo uzoveza ngezindaba ngilethe abantu uzoveza indaba zethu yabona into yenzayo yabona into yenzayo uzongangisabisike mina ngikutsheleke uzongangisabisike mina ngikutsheleke yabona zithethe amanyala akho uhambe nabantu bakho apha wayixubaneni ukwazi ukuthi imani wo ungaliko ukuthi ungiphaphele mina ungiphaphele mina imani usukuhambe la ubuwazi usukuhambe la nabantu bakho yabona nje aliyazi kwale nthethwa baba wakho aliyazi kwale nto bayithetha abantu mina ndinyanyisa kwale nto manje uyayithenga wena unawo nje unako ukafika not 10 abanika yabona yabona udlame yabona nje baba wakho ubhema mina sikwami kwedini uhamba undihlebe ucela imali apha ebantwini ngegama lami ulicela enye into ulicela ngempundu futhi uhamba ucela imali ngegama lami uyadliwa futhi into eninyanyisa nyani uyadliwa ngamanye wena kwedini andiyazi into yakho uba ndoyithini imali exolani yabona ukuba silalana naye kulelwa ngumfazi ngapha nawe kanti uyagula nawe uyagula monjalo manje uyagula hey ayagula kwayena yenziwa lento manje ekhapha iyafika lento lento ekhapha ndiyazi kwayilento kwelikhaya indala kushuthi ngigijima egazini la emndenini wakini yabona xolani uhlulwe into eyodwa wena uhlulwe yini befane wena uze kum ngizothini usho mama nizokwazi esekhaya hayi ngale ndlela uzenza ngayo ekhaya uyaziwa wena abe ufuna ukwazi ekhaya wena ekhaya uhlezi uhlezi we mame njalo mina ngizifuna uyake nawo ufuna unamahloni ngayo hayibo dinamahloni lo muntu lona ngimthanda ezini unamahloni ngaye Ngibingelela mbukelo weVuman Film lokhu mavuma laleko amhlabela ingane awusona madoda le phansi emanguzi
kuthiwa kakhubalo nuyegcini kodwa ke asikho lapho silala sikhona. Uyaphila mfowethu? Ngiyaphela kunjani? Siyaphila nceke yami. Ungake nje uintroduce ukuthi ubani yini edala ukuthi uzosibizele kule ndawo and ikuphi kule ndawo esikuyona? Uxolani lo eMandawe. Nginibizile namhlanje because khona into engangiphethe kahle ngempela. Kunomfana ekuthiwa onke engiphila naye. Siyaphila kodwa siphila behind closed doors. Lo mfana lo ngimenzela yonke into. Yabo mengithi yonke into ngimenzela yonke into. Lo mfana udla mina, uphuza mina, yonke into basically mina omenzela everything. Akasebenzi imina kodwa omprovider ngayo yonke into. Lo mfana into engicika ngayo akafuni kodwa ukuthi sihambe siye kubo. Yethi yena uyakwazi ukuyikhaya zonke insuku. Fana nokuthi uzoyihlayela ekhaya angiyithandi lonto leyo. So namhlanje ngifuna ukuthi ke kesihambeni ke siye kubo nathi ke ngiyobona ukuthi ubani la mfukamele lapha kubo. Muthi niphila behind kwi closet uqonda ukuthini? Ngisola ukuthi mhlawumbe kwi closet of some sort uqonda ukuthini niphila as if abangani niphila niyathandana. Siyathandana. Hleze nje ukuthi uyangithanda yonke yabo njengoba ngitshela ngithi udla mina uphuza mina njalo sonke isikhathi ngihlezi ngihleli naye. Ngiyacikeka ke mina manje mumbuza uthini uthi yini edala ukuthi uthi uyasaba ukuthi ngikubo usaba babakhe. Oh ima ubaba wakhe mhlambe umuntu kanjani akayena umuntu onolaka umazi kuwena uxolana umuntu uthe ubani onke umuntu okanjani mina kumina uright ulokhu ebhizi lokho engiduduza nje hayi soba right yonke into izoba right angiyithandi lento leyo. Ngabe uyamthanda wena ngiyithanda imisele ukuthi ngifuna ukuya kude kakhulu naye. Ngifuna ukuya kude kakhulu naye. Manje ubuthi uzomlobola ubani okumele lobola umuntu? Uyena okumele lobole mina. Manje lokho uyadryisa manje lokho uyadryisa uyajumpisa ngifuni lento leyo. Cha ukwenza into yokudlala wena ungibona ngisilima yabo isilima angisoze ngabe isilima mina. Ingakho namhlanje uthi ufuna siye kubo. Yebo ngifuna le nto ke. South Africa. South Africa yabona ezinye izinto zithi mazenzeka ungakholwa ukuthi zenzeka kanjani. So senisikhathi singakanani naye 3 years. 3 years. Oh. South Africa kunje niyabona kusicelile ukuthi ufuna ukuthi singene phakathi kubo siyo introduce sibone ukuthi kwenzakalani kahle kahle. Manje sesambe kanje asithemba ukuthi yonke into eyenzeka ngale izobe right. Manje yonke lento miyenzeka iphatha kanjani? Iphatha kambi. Ngidiniwe ngiyanuka. Ngidinwe ngiyanuka. Yazi angivumi noma ngenzeni. Ngendlela engicike ngakhona. Hayi namhlanje lamanqama. Mhlambe nje sungasho suspend emalini ku angikwazi ukuthi ngi-estimate imali ukuthi sengispendile but it's a lot. Njoba ngikutshela ukuthi lo muntu lo udla ekhaya. Yonke into uyenza ekhaya. Yes. Manje mhlambe khona abaziyo ukuthi wena naye yabona indawonye. Abangani bayazi bonke. Bayazi bonke. Yebo. Phela nje yena mucabanga akakujoleli. Angimazi. Uzomkhombisa namhlanje ngifuna ukwazi iqiniso. Yebo. Buthe ikhona ngithi ngala. Yebo, ikhona la. La. Singena la. Ngiyakwazi phela kubo ngiyakwazi because sithi lesikhathi sazana. Asinokhelana. Konko. Ungalehlisa umoya. Ukuthi ngicike kakhulu. Ngicikile. Kwavumani films sikubona konke umhlaba uyaphenguka umuntu yashintsha Wonke mucabanga mfowethu simthola la ufuzo abukhona akasonto phela akasonto hayi wonke niyaphila futhi siyaphila mfowethu igama lami nguvumani from Uvumani Films sifuna onke futhi mhlawumbe ungasivulela singene mfowethu hayi nifunani konke khona udaba nje esizwe ngalo libalekile mfowethu
ungasiza angizwa ya wena ubani wakhe Nimazi kanjani onke nina kuqala? umngani wakhe lo mngani wakhe omkhulu mfowethu khona into esalayo encane nawe ebalekile ukuthi uyazi kahle kahle Yeah. yabona ngicela ngingakufaka le just uzozwakala kahle Hayi. Ngifuna into zenu. Ha. Nina ndinithembi. ngicela ukufaka just ukuthi uzwakale ungathuke amakhamera senze ukuthi yonke into kubonakala usayikho into wrong esiyenzile la ekhaya Yeah. sicela nje ukuthi uzwakale la uzozwakala ivoice yakho Awukufaki. bese ukhipha onke ukona konke okwenzayo bese ukhipha onke Yeah, nisho ke madoda nifuna ntoni ku-onke? baba kahle kahle into esizele la size konke bese acela nje usivulele mhlawumbe ukhona yena ngaphansi Ya ukhona kodwa usalela. anginankinga uzovuka baba namhlanje yabo le ndoda engihamba nayo umgco Yeah. yabona Yena wazana. kodwa khona ongakuboni wena uyabona Yeah. so Okay. uyena umngani wakhe khona inkinga esalayo bese acela nje usivulele baba Okay. akuliwa namuntu sibonga manje baba into engifuna ukuyazi onke umuntu onjani unazo intombi Hey, anihambe nabafana abancane. Nguye ongaphendula lonto mase kutholakale. Yeah. ngathi udidekile nje kodwa singaya ngakephi Ake nilinde ngapha madoda. Sizama unibizela yena onke aziphendulele into ezininzi. silinde ngala indaba singavele sekuye endlini Hayi nikwazi ukuyendlini usalela. kanti noba Unabazali noma wakhe. hayibo ulele nobani Awuhleli nezengeke yakhe. umfihlelani sifuna ukuyabona la ilele khona Ake akuvumelekanga. hayibo njani hibo Ninganixabanisi nonyana madoda. okay buka Yeah, unyana. Woman from Ivuman film khona udouble salayo mfowethu hayi kabi ungixolele baba wena uyini kuyena ubhuti wakhe noma baba omncane noma Baba omncane. baba omncane Yeah. manje nje uneshow ayikho nje nentombi oke wambone nayo Hayi uletha ulala endlini enkulu akangena intombi pha endlini enkulu. Makho kuhlaza uma wakhe. manje baba nje sifuna nje konke nje kuphela onke noma ukonke sifuna lokho konke nje Chazani madoda onke nimfunela ntoni umthethweni. kahle kahle baba nanga umngani wakho mfuna kunenkinga ekhona siyangakephi baba Emadoda ndithe nilinde napha ndinifunele onke nifuna ntoni konke kuqala. uzozwa phela mayisefikile njena baba Anizumbulala. hayibo siyabulala Andinithembi. hayi Andinithembi yabona abantu abanxiba izinto ezimnyama kanjani bathembe babulala abantu abanxiba kanje. Andinithembi madoda. Andovusa ingane yami livusa lwayibulawe babantu ekuseni. azile ngobubi anganawo sifuna ube khona sikhuluma naye Nekwamna ninganibulala nibaninzi mani ngakho. sicela nje baba usenze into eyodwa uthewulele sicela ukuthi usivusele yena kuphela Madoda ngizomcela apha kuma wakhe mengafuni uma wakhe akazuza kwawo onke. ingoba unamanga Ngizophuma ngegate elibe ningene ngalo. ehlisa umoya cha unamanga nalo baba uyazi ulele nobani asambe siyombona yonkaniso menza Hayi akuyiwe endlini lelo muntu nawe ngeke uthanda bulala khona ukufika ma abantu. ukuthi ayikho into engiyifihlayo Hayi. Andiyifuni lento le. Andiyifuni lento ndenzana madoda. baba sibizele onke kulungeni kusese nje yonke into sibizelene Okay madoda ndiyamlanda onke lo nimfunayo. Kodwa ningamfoti umzwa lapha ekhaya ndiyathanda la makhamera umthetho wami bakuyabo kwami. Uba uthiwa nezinto ethandwa ndim la makhamera nale ndoda lezifihla amehlo la ndimfuna umuntu ozifihla amehlo kanje apha eyadini. hayi no themba mina baba Neyandoda emepha isangweni yakhamera ndiyifuna iyandoda. Ningafoti lo mzi ningena kuwaphi madoda. Ninganibukanisi nabantu apha eSouth Africa. Yeah. Ngicela unibizele onke ke ngoku. siyaxolisa baba kusibizelane All right. ngiyamthemba hayi angimthembi uyabona nalo baba wakho ukuthi isigebengu lesi ngiyamthanda lo muntu khohlakele nalo baba Amihlalo la. uyena ukhohlakele kakhulu yini abangafuni sambe sombona ulele nobani endlini leyo khohlakele lo manje yonke lento mfowethu uzizwa kanjani ngoba sesivumelile sangena ubaba ukuthi angazi kufanele ngizizwe kanjani uyabona ngiyajabula ukuthi sombona namhlanje iqiniso lizophuma futhi but nje hayi ave ngekho right mfethu ave ngekho right lokungempela Yanazo ihlala ningahlala madoda. naye lo muntu baba wakhona hayi ngeke bandla hayi sozwa kodwa ukuthi khamba kanjani Onke awuzole esinye isihlalo apho. manje awungahlala baba ungami ungahlala ngahlala nje baba uyena ukonke yebo uyena umsolo lo
Uyaphila mfowethu? Ngiyaphela bhuti onjani? Ku right. Yeah. Konke nje ungabe uyamazi umfowethu? Yeah, ndiyamazi. Umazi kanjani? Sasihleli nje isikhathi esininzi siphuza sonke yabona nje into kanjalo. Ndimazi nje kanjalo. Ayikho into eninzi ngale koko. Ngixakwa yiloo nto ubona nje ndilele pha endlini ndivuswa ngutata lo uthi hayi ndiyafuneka apha phandle manje ndifika apha ndibona uXolani. uXolani kwenzeka ntoni? Ayusengazibuza mina lonto leyo. Ngempela uyangibuza lonto leyo onke. Ngifuna ukwazi ngokuthiwa sazana njani siwazi. We onke. Yilo nto ozongibuza phambi kwabantu lonto leyo. Ngichaze lapha like Ngikuchazela ini? Nangu utata ukhona ndithi. Nangu utata angihlangana notata mina. We onke. Ndifuna ukwazi makutshena uzofika nabantu. We onke. Tsangi ulalephi Tsangi? Ndihlangana naphi noma nilalephi kuThange wena? We. Nange ekhaya undala khona mina unazi ndalapho. We onke wena ulala kithi wena. Dilala ndi. Ngiyamanga nothi ngiyakufica lana. Lala kini mina? Wena uhlezi ulele nami wena. Hayibo. Yabo wena uhlezi ulele. Ngiyadlala. Ithiyadlala. Lenzana nithetha. Hayibo. Ngidlala ntoni? Lala kini mina leyo ndilapha ekhaya tatu yaqolo. Onke. Tatu yaqolo leyo ndilapha ekhaya. Anethusa ngoku. Tata ndiyazi lento ayithethayo. Awuyazi into ongayazi. Leyo uthi leyo ndilapha ekhaya. Waziphi? Lalapha ekhaya. Ungabuza nangu utata. Chips wena waziwa muhle bofish. Hayibo. Hey, lalela. Wena awushongo last week awushongo ukuthi uma wakade gula. Imaxolani uke wagula uma kababa? Hayi uyagula kungoku. Ulele pha endlini. Wathi uyagula. Animazi ke lobo umazela buma umkama yagula pha endlini. Umazela ngazi kanjani phomela usade isho ukuthi wazi kanjani? lalela nangu Kwenzakalani wena la? Yazi Ayithathe sihleli sonke sijabule kumnandi nawe singiqala Ngijabula ntoni? Tata uthena Wafazi ucimbe uvusa umtyala pha endlini. uthena tata akakwazi manje manje. Kuza kwethi yana hamba ngomsuku apha phandle. Uyayivalela lixelo lokuthi napha ko. Nokumkhuzuza Ndida kwahlukana ukuhamba ngobusuku. Ubuya ngobusuku uthi ngolomfo ulala kwabo. Ulala kanjani kwenye indoda? Ke babu wakheke yabona ke babu wakhe ngikucele mina. Ukuya endlini enkulu yombheka ukuthi ukhona ebusuku. ngicela nje uzusho ngicela nje usho ukuthi yini esilesela khe. Lalela onke kwayimazi ifoni yakhe ayikho kuyena. Ifoni yakhe kumina ihleli lapha endlini. So ke wena baba into engizise la ekhaya la. Mina ngizosho ukuthi onke umuntu wami. Hayibo. Onke sineminyaka ewu3 sithandana sinaye. Hayibo. Yabo nje obethulile uyazi ukuthi into engaza ayiphike leyo. Sicabanga ukuyoshada futhi mase siqeda u5 years. So eminyakeni ewu2 ezayo 2028 sobe sishadile naye. Isikhathi mase right wena uzengene ngendlela errong ngoba mina bensazokwazi manje ilungise lento lena mosozokwazi ba wena uzele wena lapho ukuthi onke imina ngikufida yonke into mina ngiyazwa ngiyakudlisa uphuza mina. Makuneyinkinga ngibonelele njengomuntu manje uthi yana. Ngiyacabanga ukuthi kwayena ubaba wakho lo naye uyayithola imjonjo iphuma kumina. Onke lo zonke ziveza ngezondaba ngilethe abantu sozoveza indaba zethu ngela lona lithenga imali yalomfo. Ima uveza indaba zethu sobabili phambi kwabantu bebuka. Uthetha elixubu ulithenga imali yalomfo. Yebo imali yami yazibona ngicabanisa imali yami uzengicaba into ngithatha into lixabanisa andithi imali yamanyala kwethini. yayibona into yenza Ngezela wena. yabona seqaleni Ngezela kwethini. Into ndigezela siyophuza futhi ngiyophuza nawe ungicabanisa nomzali wami ungowami ngowami uyaqonda yabona into yenzayo yabona into yenzayo uzongangisabisike mina ngikucela Yes uzongangisabisike mina ngikucela yabona zithethe amanyala akho uhambe nabantu bakho apha. Wayixubaneni wazi ukuthi imani wo ungalike ukuthi ungiphaphele mina ungiphaphele mina imani usukuhambe la wazi ukuthi usukuhambe la nabantu bakho yabona nje andiyazi kwale ntetho baba. yabona nje uqala kwakho andiyazi kwale nto bayithetha abantu mina ndinyanyisa kwale nto awunawo manje uyayithenga wena unawo nje unako ukafike nama not enana bambala abanika. yabona yabo wena udlamini yabona nje bakho nobaba wakho ubhema mina tshele mina ufila kanjani ukuze Ubhema wena. ngenxa yokuthi bamdusha lo mfana nobaba ubhema wena ubhema mina uyaninyanyisa wena mfana lo.
Uyaninyanisa wena ndizala ngapha. Uthe wangixela mawusizala uzozala. Ifitha kanjani ikhansi ungangixeleli? Yo. Yabo. Awungelanga kanjani uqala mina ngeke uzungeze lutho. Khohlwa. uqinile ke namhlanje. Uqinile. Yabo nje hlala phansi. Angijwayeli kambi mina. Uhlale phansi mxoxethu. Jwayela ukuphapha. Ngisatshwa. Manje mhlawumbe yonke imali ukwakuphi imali mhlawumbe? Uyamupha imali ngoba ngihlezi ngimupha na imali. Umupha malini mhlawumbe umupha? Ngiyenza kahle amesike emgrooveni mhlawumbe ngimnika 1000. Xolani ngicela uma uthini mencoma? Uthi uthi uJohn wena uthini ngingayicelanga. Ngiyeke imali unika. mencoma uthini? Unika wena tata ngiyayithatha imali tata ndiyinika. Kuthiwa Mengincoma embhedeni. hayi tata yikho le nto le sine sihlala sonke. Uyabona ke embhedeni. Hayi spring. Anike igama ngibiza ingane. Wazobukisa ngami utata. Ubukisa yini? Wena kwedini uyaphetha manje. Ayibele nto yenza. Ubukisa Ayibele nto yenza. Njani le? Ayidliwe enye indoda manje ukhulele endaweni enjani? Uyifundiswa ngibani into yenza ukunamanye amadoda kwedini? Wabona wena kwedini wena? Ngaxolisa tata. Andifuna into yenzayo emzini nami manje uhleba umzamo. Ngaxolisa tata. Uhamba udlamanye amadoda aphandle? Ngaxolisa. Ukubulala ngezandla kwedini. Uba kagula umkami ngeba ndiyakubulala ngoku wena. Uyosindela unyoko wagulayo pha endlini. Hlala phansi. Nakusasa njengoba kulesibili ngizomnika imali ukuthi ahambise uma wakhe udokotela. Angiyezwa uthini? Umoya khona anhlaba akazwanga ubaba. Ngiyamtshela ngithi ngizomnika imali yokuthi uma wakhe ahamba esibhedlela. Phinde ithathe. Uzoyithatha. Uhlezi uyithatha nje. Usuke ndimqhube ngebhalo umfazi kwedini. Andifule imali yena. Ngeke uzumqhube Wami uzohamba ngebhalo umfazi ayile imali ungicela yona. Eqhamuka ngamanyala. Andifuna imali ngamanyala. Xolani wazondela. Akwazi umbuka akaza kujathela amehlo nje mhlawumbe usole na ukuthi ngathi ndibanaka lokhu umntwana lo ndimnaki mebuye kuluyise mina ngumntami lo andimnaki mendibhekile. Khona intombi oke wayibona mhlawumbe angena naye. Kungena intombi kulomzi. Wanina ningene ngephuthe khapha ngene bantu kulomzi. Ntombi la umsangano lo. Akukho Ndoda yami le. Akukho ntombi. Akho ntombi la. Hayibo. Lo hoy mame. Wakushela kanjani nahlangana? Wayeqala ngakubani sasihlele endaweni yokuphuza. Wangitshela wathi hey ngaze ngakuthanda mfowethu. Ngamkhomba ke Amanyala la. Yakuthanda ezumfowethu. Mase usithi ngikwazi ukulala nawe. Amanyala ubumkame belapha umphefumulo namhlanje nje bengaphilanga nje. Dlele nobani? Hayi usibhekene naye apha. Ngeke uphuma umphefumulo. Xolani suyenza lento yenzayo Xolani. Xolani suyenza lento yenzayo. Yabona nje ucathi lo soba u2. Yazwa kubhlungu ubaba kuyena sozokwazi into enje. Yabona Xolani ungixabanisa nomfowethu yami oqala. Okwesibini uzapha. Yazwa ukhulumisa iqiniso. Kufanele ube neqiniso. Iqiniso lantoni? Into eyenzeka kwedini. Ufila kanjani baba kuyo yonke lento? Iyandihlanyisa lento, iyaniphambanisa lento, iyaniphambanela lento, iyaniphambanisa. Akanaka nganjipha imfuyo ke lo. Shothi uyazi ba akaloboli pha uyena olotyolwayo. Akanaka nganjipha imfuyo apha ekhaya lo. Uzekhatsha lo unini? Ngizomlobola. Ubani kumele lobole umunye phakathi. Shaca kusuzo lotsholwe mina phela. Angani udlala kancane. Akanaka ngemfuyo ubheka ulotyolwa ngalo. Yabona wena. Yabona wena? Xolo tata. Apha emzini nami uyahamba wena. Imfuyo iza la kwakho. Apha emzini nami uyahamba wena. Yini mfowethu eyenza ukuthi uthandane nomxo? Umqorazi yami ndiyasho ndithi sikwela saqala ukuhlangana uXolani mangaba ndimxela ngengxaki endinayo uyakwazi bandincedise yabona. Andinike isolution xa ngabana ndifuna isolution. Mangabana kuyingxaki edinga imali ayathi hayi man khuleka andinike imali. Ubaba uqonda ukuthi ubaba useless akakunikeza. No andisho useless ubaba sendithetha uXolani nje yena eyedwa yabona. Ubaba kodwa beningafuni bazayazi zonto kodwa ngoba ukungasebenzi kwami kwedini uhamba undihlebe ucela imali apha ebantwini ngegama lami. Ulicela enye into ulicela ngempundu futhi. Uhamba ucela imali ngegama lami uyadliwa futhi into eninyanyisa nyani. Uyadliwa ngamanye amanye. Wena kwedini andiyazi into yakho bando yithini imali. eXolani Yabona ukuba silalana naye. Kulelwa ngumfazi ngapha nawe kanti uyagula. Nawe uyagula monjalo manje. Uyagula mina. Hey. Ayagula kwena enziwa lento manje ekhapha. Iyafika lento ekhapha ndiyazi kwa ilento kwelikhaya. Indala kushuthi ngijima egazini la emndenini wakini. Yabona Xolani uhlulwe into eyodwa wena. Hlulwe yini? Befane wena uze kum Ngizothini? usho bama nizokwazi ekhaya hayi ngale ndlela uzenza ngayo. Ekhaya uyaziwa wena. Abe ufuna ukwazi ekhaya nami. Wena ekhaya uhlezi uhlezi ngabantu we mame. Njalo mina ngizifuna uyakini awufuni. Unamahloni yini ngayo? Unamahloni yini ngayo? Hayibo. Dinamahloni. Lo muntu lona ngimthanda Mahloni
unamahloni yini ngaye? Anawo amahloni ngaye. Wena Uyamthanda, uyamthanda. Umjida ndiyamthanda. Mase ndlana usekutheni. Andlani naye. Ngiyadlala nawe Xolani. Wena. Hayi bo Xolani unjani? Nawe wena. Uyakhala silale ntambama siyolala futhi. Usho mawufuna silale phela. Izolo silalile before sabe siyophuza. Izolo benlelela ekhaya mina nje benlelela ifoni yakho. Ifoni yakho mphile, iphi ifoni yakho? Thatha ifoni yami isendlini. Wayiphi? Isendlini. Into ihlala endlini ifoni yakho. Ifoni ihlala epocketini njengoba mahlala ekhukhwini. Eyakho ihlala endlini, mahlala endlini yakho. Ade ndiyichiye endlini. Telefoni. Hey South Africa azisiza. Manje baba yonke lento le ikuphatha kanjani eyenzeka la emagcekeni? Hey yanigulisa lento. Yanigulisa, nigulela nguma wale mntwana apha endlini. Nawe uyanigulela kwayena ngondlela ndiva ngayo. Ngoba lena into enifika nayo le andiyazi anizange ndayazi fana okwandiyaphupha ndisayicinga ndisazoyihlaziya kakuhle. Uyanigulela umthetho wayo fanele nihambe nayo wena ekhapha nimdinge ekhapha. Vele ndiyazelusela ngumkami ndiyazihlambela apha endlini uphakelwa ndim. Ekhona engakanyanga yena uhamba nalamakhwenkwe akhe adlana nawo andiyazi yini imisebenzi yakho le mina ngifuna ukuhamba nawe wena sihamba nawe sihamba sobabini siyedlini usazohamba nami wena siyolala friends kubikhona yabona mngani bekhona ukuthi kuphelile namhlanje manje basongqabana manje awusho bangako soke walala nabo behind noma uqala awuxolana uyawazi wonke amantombi wami uyawazi wonke lapho angazi naneyodwa intombi le uyawazi yabonke indlela performa ngakhona indala likade ayiqala lo dala hayibo lokho kupretend umsangano amanyala xolana ungayenzi lento yenzayo intoni engenzayo siyenze lento yenzayo yabona ngize la kini namhlanje ngoba bengifuna ukuzobona kini ekhaya uyaziwa wena uyaqala la ekhaya ngiyaqala ukufika lana mina ngiyaqala njalo ngithi mekuzasiyekini awufuni wena hayibo kanti uzokwenzani vele wena ekhaya phela njengomuntu engizana naye kufanele ngibaza abantu bakini 3 years wonke sele iminyaka ewuthu ukuthi sishade uyayikhumbula ivumelano zethu soba uthu uhlale ngalaba angangishaye lo baba lo ufuna ukuzokwazi ekhaya ukuba lo baba angangishaye ngoba ngishaya kakhulu anginazo isikhathi soloke ngibheda mina Mfowethu yazi khona into engayi-understand mfethu yini eyenza ukuthi uyeke amantombazane indlela wawuvela uzizwa ngayo vele kwasekudaleni mfethu amantombazane ndiyawathanda ndiwathanda nje amantombazane noXolani ndiyawathanda kodwa hayi ezibandithanda amantombazane yini edala ukuthi uthanda uXolani kakhulu uXolani nje bandishilo ba maninengxaki uyanginceda yabona uyakwazi ba angincedise lapho nalapho lo mfana kusho ukuthi kodwa hayi ba mhlambe sendibona yena eziba sezoba ngumfazi wasekhaya angeke abe ngumfazi wasekhaya wena uzoba umfazi wakithi ke kushuthi because mina ozokulobola phela mhlambe monganilobola ke kodwa ngizokulobola maduzane ngizokulobola uzinikele uyayinikela uyayazi lento uyazi kakhulu phela umuntu osiphuphu ndimi lo emndenini mhlawumbe akekho umuntu wake hayi ifika naye lento lomntwana lo njengoba ngithi uyahamba kwasekhaya ngekahlala ekhaya lo yaqala ukwenzeka lento kolama kule yard yasekhaya kulomndeni wasekhaya uyaqala ukwenzeka ekhaya isimple kakhulu lento yaqala ndanoba sesasikole befuna ukuthi eThekwini nesimenzele lento bekwafunda eThekwini mhlawumbe ubuye naye ezikolweni lento andiyazi ngoba ezikolweni bafunda yonke into abantu ufika umfundisi okwakho abuye nensango umfundisi insango abuye nenye into futhi yasola uyifunde esikolweni lento manje weXolani awusho mfowethu yini oyithandayo kukonke hayi siphila kamnandi kakhulu naye siphila kamnandi lokugcina ngci yabo mesizoba u2 khona le connection ebakhona i-connection engakaze ngizwe namuntu i-connection lenze kanje kangoku luzoyenza njengayiyona connection sobabini uzongicabanisa notata kanje yona connection notata osamsohlala ekhaya uzolotsholwa ngamalini ufuna ngimlobola ngamalini babakhe ufuna ngimlobole ngamalini Mhlola ayiphenduleke lento nibuzayo na Fondi ufunani ufuna iplaza andikwazi uyiphendula into nibuza yona kodwa kusala onke naku umuntu engisazodila naye kuqala uonko wami uzonichazela wami uonko wami anayi indoda elotyolwayo ekhapha ayike izolotsholwa ke ayike indoda elotyolwayo ekhapha siyoshada futhi yazo siplanile after 5 years hey South Africa manje awusho ukuthi mawuthi
unamandla okumlobola ufila kanjani ngoba manje suze wafika ubaba wakho uyazi phela befana ngiqale ngibona iJared ukuthi lime kanjani khona ngizokwazi izinkomo ziyezwa noma zizini noma ufuna baba zokusendela imali uze ukuzodilela lo muntu angideleli ngize kwisithandwa sami engiyosithanda kuze angazi kuze kube njani wena you are mine yezwa you are mine now that uthi I'm yours ke ngokufanele wena sithethe ngalendlela sithetha nganje ngoku ehlisa umoya wena wena ehlisa umoya ungivuma ukuthi ngikhona ngizoyiveza la ukuthi ngikhona so uyezwa ke onke mina yazi angikaze ngibange nantombi mina kwena mina ifoni yakhe ihlala kumina ugeza ekhaya mhlambe la kini usuzosula ingabe mhlambe khona into oyenza ngayo ukuthi ungambangi namuntu na intombazana akaza kuchithela uyangithanda ungithanda kakhulu and amukho umuntu ongithanda ngaphezulu kwakhe ngiyaqala nami ukuba ku relationship kanje ukuthanda impela ndiyakuthanda kodwa seliyaphela yo liphelani ngabe mhlambe liphelani umthole vele efaka icico limini ulifaka icici sohlangana nami ave lithanda lelo cici ave limkitaza yonke indawo awuveze lababukeli bazoyitshela hayibo mhlambe balibona yabo ufila kanjani mekhipha ulimi kanje uyajabula yabona smile uhleka yedwa indoda yami le baba uyabona kodwa ukuthi usensimini yase Eden ngiyagulelwa awugulelwa ave kumnandi wetata hayi eqolani angibizwa ngotata ave kumnandi eqolani baba ufuna mina kodwa namhlanje bekusuppose ba ufonele mina weza kimi hayi ifoni yakho nje uyishila izolo buyishela kanti wena ifoni ndinefoni ezithu mina mos bengazi mina ngazi le yodwa lihlala lapha kumina okay awusayazi ngabe mhlawumbe umbukeli konke ayibuza yona ukuthi ngoba nithi kumnandi niyalisebenzisa ijazi niyalisebenzisa icondom asilisebenzisi ngiyabona ukuthi kunzima ukuthi aphendule asilisebenzisi nhlobo asikaze salisebenzisa uyezwa tata bathi abasebenzi and angisoze ngitshilo ndathi yagula lo ngitshilo ndathi yagula lo inhliziyo kambe kuthiwa unkosikazi wakho nawe nenhliziyo nxese baba ungazodlalela ekhapha kwedini nxese baba kodwa ngizoninika imali ke manje baba umama ngoba egula nje angibonisi indawo mhlawumbe isikhathi esiright ukuthi azi ngale hey angeke ngafana nokufa kodwa kungcono ngoba kuhlongo lendivile nami uzoba nikeza imali uzonika imali uzonika ba imali wena ngizokunika leyo mali uzoyithola imali wena yabo wena uzoyithola imali monika le nawe uzoyithola wena uzoyithola yini ecasula kakhulu ayisho hayibo uzonika mina imali imali yani uyadelela lo mfana imali yezibunu phela nike yankwenku lala nayo imali usuthi uzonika mina imali nika uzoyithola mayitholwa ngiba awufuna sini izotholwa ngiba awufuna sini ngithe zomsanga ebhalwa nisebenzisana masenilala nalo sebenzisana nje lana nivele nje nenza nje ayikho into enisebenzisayo yibo khona hayi condom asisebenzisa sisebenzisa ama lubricant lawa abizayo nisebenzisa yona lento ayisho lubricant yaka Durex siyabiza thina yazo siyabiza thina iwazobukisa ngamxolani yazo akufakwa amathe kanje la kuthiwa asiyenze lokho sisebenzisa iDurex eqolani yonke lento ithethayo ufune ibone ngibani kahle angani ungangibuza umbuzo kutheni ungezi kumo sobabini sithethe sithini babo yabona kodwa uthi uyahlazeka umphakathi uzothini manje senhlazekile akho umphakathi akho umphakathi senhlazeka kakhulu ngeke isabushintsha la senhlazeka yini enye ayithandayo ngawo wonke ave uthanda ukhisi wami yo angiphathi kona meke ngafake ayise emlomeni yo vuma phela isho ivuma into engakhoyo into nekhona yathanda manje uvuma into engakhoyo into nekhona boqala ufikile lana uzothi siyadlwengulana phela sinawe shothi kundlwengule ke ngathi uyavuma nawe cacile uyakugula wena ngekhanda yabona uyakugula ngekhanda wena kodwa inkulumo nje manje angisibuvuma ukuthi niyadlala ke kodwa awuthi phela session into ezingekhoyo yini mfethe kwenza ukuthi uzulale nenye indoda emfuna ndake kwakuyikanye nilale kanye yini wema webhudlana ngikutshela angangitshele mina ngathi kufana nokuthi uhlala ekhaya yezwa
asuke azosho ukuthi hayi umama akaphilile ntontoni anganomxhosa phela umama akaphilile ntontoni ngimnike Yabona labantu baxhaphaza umama wakho babedlana indunu. Banigulela bobabili abafana. Mame Banigulela bobabili abafana. Uyadelela futhi nihamba naye ufana lo. Wena lo udelela. Yabona wena ndoda. Uzodelela khapha wena. baba la ngikutshela angikunqeni Yini ongayinqeni? Phela akwazi Unqeni ukuthini? angikunqeni nobabili Unqeni ukuthini? angikunqeni no2 mina yindaba ucabanga kwenzenzani Unqeni ukuthini? ngizonishaya kini mina yabo onke ngizokushaya kini bese ngiyakuthatha Wazonishaya. kushaya bese siyagoduka mina kahle wena Ansibaxabana bodwa, ensabona baxabana. kahle wena Yini ehlekisayo mfethu? Yini Uthi ehlekisayo? unijwayela kabi. Unijwayela kabi. Yini uba kujwayela kabi yabo wena ngilahla phansi Khulumayo, yabona likhuluma isikhathi yabo wena babefuna iqiniso bemele bawuze kumina. Ima relax Xolani, relax. ongiyeke wena Bese senza kanje. Yabona ngothi uyoniposta ngoku. Kanti into bengafuni Hayi ukuposta. nusu wena bungaphuma ukuphumela obala uthi niyathandana. Phumela ukubalalani yabo kanti. wena Manje kunyanzelekile bayithi saziwe basi. ukushanda babo wakho ngiyangijwayela kabi mina Kunyanzelekile. yabo Ima. wenzani wena Ima. Okay, asiqale onke unamandla kakhulu wena Hey, wekonke. onke unamandla kakhulu wena Hlale phansi mfethu, hlale phansi. shaya mina manje Hlale uzodlikiza phansi. Hlale phansi. Phela konke kuyavela. tshela mina wangijwayeli kabi Sufuna ukukhipha umesa yini baba? Hayi ungakhipha umesa. angusabi kwalo mmesa mina Ngubuphathi wona umbese. angusabi mina ummesa akawushayi la Ethatha ngicela baqale basihambele ngabantu aba. into engekho ke leyo ke silawulu Uyabona kodwa ukuthi lo mfana lo abantu bakuhleka la ngaphandle uma uhamba bathi lo mfana lo le ndoda le ingane yayo wara indodana Ungihluphe kakhulu. Akane ofuneka isiko lenkukhu lomfana ngazi sacabanga. ngizokuthengela leyo nkukhu Hayibo. awucabanga mhlawumbe khona la kushoda khona umfana wakho. Ya likhona isiko elifunakala. Mhlawumbe bamloyile. Ufuna mhlawumbe bamloyile. Ngeke mhlawumbe bamphambanisela ayikho into enje zana nayiva lento nive namhlanje. Sange ndayiva. manje ucabanga ukwenza njani pho tatakhe Sithani thethi nalofana. mina ngithetha nawe phela tata kufanele silungise izinto zibe right Ngikawambe la ekhaya. angiyenzi leyo nto Yo, angiyenzi lo Ni behave mfethu. Ngicela ni behave mfethu njengamanje. Ngalokho nikwebhana. Baba kahle kahle into esizele la ekhaya uXolani befuna ukuzosho ukuthi uyamthanda lo mfana bayathandana manje uyamfihla ayizona. kakhulu. Iyona lento kade ufuna nje uzoyisho ngoba uthi akazi noma mhlawumbe uvalele intombi la ngaphakathi. Yayizwa leyo nto. Yeah. Bebikhona lo ntombi akahlangene yena naye. Angizwa. Ngabe bikhona lo ntombi yena akahlangene naye. La akahlangene. Kuyahlangana. Uzofika ulale naleyo ntombi bese uzolanga nami futhi uyakugula phela kunjalo. Ayo ya. La isiteza awukho right. Awukho right la. Uzonibona manje ko right namhlanje. Yo. Uzonibona manje ko right. Mhlambe yona ke right ukwedlula wena. Chips wena bo. Yabona ke Xolani. Kuzonginceda nje, nawe kuzokunceda. Nje ba ufuna ukwaziwa ekhaya. Like ngalendlela sowaziwe ngendlela ofuna ngayo yabona. Vele bengifuna ukwaziwa. Bofuna ukwaziwa ikhona into eshotayo futhi ngo. Ayikho esodayo ukuthi sigoduke sihambe solala. Uhambe nabani? Hamba nawe. Xolani uhambe naba. Hamba nawe. Uhambe naba Xolani. Hayibo, webhodi ufuna ukulwa yini? Xolani. Ufuna ukulwa yini? Ngeke uphinde wena. Ngeke ngiphinde in. Uphinde uhlangane. Ngeke ngiphinde in. Uphinde uhlangane nami. Lalela, musu uqamba amanga. Wena uyangikweleta. Ukweletani bafu? Chelete yaka. Nginyaka chelete yaka. Ife yona. Aphela Tata, ehlisa umoya. Wena uyangikweleta wena. ngisengaphinde ndoyifebe itshelete yakho Oh, kushuthi uyafeba vele uyayivuma ukuthi uyisifebe. Uyayifeba. Hayi yabona namhlanje kuphuma yonke into ke namhlanje. Maninzi phela abanjengawo abathi Feba, lalela feba, abantu benza feba. ukunika imali yakho. Angiboni namhlanje kodwa ngizokwazi ukuhamba nawe. Benhleli nizoyabe. Uyangicika, ungimela, uyangicika. Xolani ngabe ukwazi umjolele mhlawumbe. Hayi angimtholeli. Hayi. Angifuni ukumjola, ngamthola kanjani umuntu ngimthanda ngakho. Baba yonke Ngizothatha lento isikhathi eside ukuthi futhi ngiphume kuyena. yonke lento baba ngathi sithini isinqumo sakho kuyo yonke lento eyenzekalayo njengamanje sukutholela ukuthi laba bajola bobabili. Isinqumo sami lo lapha ekhaya uyahamba. Akahlangeke kalale ekhaya namhlanje. Uzizwa kanjani baba methi uyahamba la ekhaya ngeke uhlale la ekhaya namhlanje? Futhi uyakuduka phela. Uyohlala nami nje kuyafana. Usuku lokuqala nihlangana noXolani. Uyohlala nami. La emosha impilo yami ngoba namhlanje shuthi
mina la ekhaya ngenilale nizolala After 3 years mina ngimosha impilo yakho. Bulala lapho sometimes bulala kuphi? Ulala ekhaya. sometimes Ulala ekhaya. Ngiyakutshela mina ulala Ucabanga ukuthi ekhaya. mhlawumbe ukudina lokhu baba omncane wakhe. Mhlawumbe usazobuya umxolele njengengane yakho. Angixolela amanyala nje. Angizwa. Angixolela amanyala nje. Angeke ngikwazi ukuxolela. Amanyala la nawe uyabona ngamanyala la. Ngokuthi izinto yakwazi ukuzazi ngamanyala ngeke ngikwazi. Uphila kumuphi umhlaba wena? Uphila ku1952. Nangu Van Riebeeck bo. Lo mfana adelela kodwa. Manje 1652. Uyabona Hayibo lalela impilo ke. Impilo ke iyaphilwa ke impilo. Wakhula insizwa ziboshiwe wena. Hayi kahle kancane. Wakhula insizwa Kahle kancane. Hayibo. ungakhomba utata nje Ngimkhombe kanjani? utata Ngimkhombe kanjani? Ngimkhombe kanje? yabona unganikhomba mina kodwa wena ungamkhombi kanjani Angikunqeni notataka ngimnqeni. kodwa Balike uzongisukele mina. manje ngiyacabanga ukuthi isikhathi ukuthi mhlambe simdedele athi kushiya yabona sezazisile yabona. Abahambe nomuntu wakhe. Samba naye. Abahambe nomuntu wakhe. Beba sambeni. Anibafuni kanye nomuntu wakhe. ndihambe mina Sithando sami asambeni. likhaya lami tata ndini Sithando sambeni. Isithando. Utataka samba. isithando sikabani Hayibo kahle wena. isithando sikabani Awusona isithando sami. esakho Awusona isithando sami. Awufuna ukuhamba nami namhlanje? ndihamba ndiyaphi nawe Hayibo uyagula lo mfana ngempela ngekhaya. Asambe ushuthi wena. ngiwokhula Hey asambe wena. ushuthi ngiwokhula Asambe wena. Asambe wena. Uyazwa? Zokushaya ke ngempela ngasambeni. ushaya mina ngishaya ngiyangishaya Kuzolo ngiyibhuli ke manje kuma relationship. Kodwa nilu kanje manje sebumnyameni. Asibi inhlobo asambe baby. uzele nalena Asizi kanje kodwa umlisi kanje uzele nabantu zena nitshela nqabulana nimuncane nje. manje Lapho kumnandi. sobayithu lapha simane sobayithu sibangapi Manje infoni enzathi niyalo phambi kwethu. uthi unijwayela kabi uyanijwayela Uyambona ukuthi lo mfana kwayena ukwenza isilima bathi Uyambona ukuthi uyavuma futhi. Umzulu uthi uyavuma. Lo mnyenangu lo umthanda kakhulu lo. Kanti ndim lo sisiphukuphuku apha lo umthanda kakhulu lo. Jesu ezohamba nami futhi. Nango ithanda kakhulu indoda lo. Thanda kakhulu indoda. Thanda Nendoda. uyancuma futhi. Ngithanda kakhulu. Yezwa ngiyamjabulisa. Umuphele cup. Ngiyamjabulisa. Umuphele cup. ngihambe Ungabi ibhuri sokubizela amaphoyisa phela. Sinodali sokubizela amaphoyisa. Angibophe. Nandaba namapolisi. Shaya ingane. Lo mfana yadelela man lo. Iboshana nami. Ungaqineli ingane incane. Nidelele nobabili. Nawe man, nidelele nobabili. Shaya. Nomzane awubona ukuthi kuyinto ebhedayo mhlawumbe ukuthi Ngokushaya egula nonkosikazi wakho mina wangijwayeli yami. niyahlanya nonke ngathi nje nonke ucabana nabantu abanje. right Angizwa futhi uxola le drama yenzileyo Angikushiyi ngihamba nawe. ngiyambona utata akekho right and futhi naye uthi ngeke ngikwazi ukuhlala la ekhaya true uxolani yabo Hey mina asambe. Hey sihamba siyaphi na nokuchaza into eziningi asambeni asigodukeni. Siyaphi na? Lala ngikhathele. mina nekhaya lami Yo yeka leyo nto asambeni. Xolani mfethu sicela unginikeze imic mfethu ngisale nabo sungakhululeka wena mfethu yabona. Hayi bashawe la. Uyahamba noma uhamba? Uyahamba noma uhamba? hamba Cela umkhiphe Mina mfethu ufuna Xolani ukuhamba ngisale nomndeni. hamba Hayi ungangiduduli. amkhiphe Baba ungangiduduli. hamba la Baba xolani ungangiduduli. hamba xolani hey Usayiwe nawe. Yabo usayiwe. Gaxa le inkulu epaka mina. Mkhiphe phoyisa. Ngimfuna lo mfana uyadelela lo mfana. Delela kakhulu lo mfana. Hayi. Yanethusi into yenziwa ngunyanami. Ndiyawaxwayisa namanye amadoda azele abafana. Hey umbheke umuntu ungathi ngumfana kanti inkonkoni. Ngoba kuyenzeka ukuthi ngumfana kanti inkonkoni ulala nabanye abafana apha ematyaleni. Wakho lento yobutyalo abavelayo ngokungavalwayo ongalalwayo ematyalweni. Izinto ngicaba ukuthi nakala lapho ngeke uhlale etyalweni kuze kuyosha u2. Udakiwe ubutyalo bubuthongo ngapha uzokwenza umsangano ofana lo wenziwe ngumntana amapha. Alala nenye indoda ngoku. Mfethu ufuna ukuthini kubaba nangu baba? Ngifuna ukuthi mina tata njengomuntu owenze yonke lenyakanyaka ibona lapha eyadinya la ekhaya namhlanje ngicela uxolo ndawo ngeke iphinde yenzeke ngizozama nje ngandlela yonke into bana ndihambele kude naye Xolani South Africa nayibonela ukuthi kunjani emhlabeni sentsanda kakhulu baba ngiyafisa ukuthi mhlawumbe uthole indawo mhlawumbe umxolele umfana wakho in future yabona Yeah. mhlawumbe kuzolunga kodwa Oh alright.
Siyanithanda kakhulu South Africa, Afrika yonke la nikhona, Gauteng province, noma ngathiwa KZN, noma iSwaziland, Botswana, Limpopo. Noma ngabe kuphi la ubuyele khona phesheya, noma ngabe phesheya kwentaba noma phesheya kwamanzi. Siyakuthanda. Amen.